Cosha isitini. Cosha isitini. Why ngingabingeleli endlela sengathi ngidlula emathuneni? Imaki, imaki. Njengoba uze into oyenzayo wenzela ba? Ngenzela wena. Wenzela mina? Eh. Oh. Wenzela lo bhuti lo. Eh, kanti lutho ngiyenzela wena. Sifuna ukushaya. Ningishayelani phela anginazi nina, anginazi. Ngiyaqesha unibona mina. Vele nathi aqala ngisho ngangikubona. Ufuna uthatha ibhizinisi lamasphere. Ya? Amen. Mntana kaNkulunkulu. Eh uthi baba uNkulunkulu eh angikucele nceku ukuthi usondele ngapha ngasendlini yenkonzo. Wabutshela uNkulunkulu wakho ukuthi mina ngeke ngiye mina endodeni ezongitshela ukuthi ngenzeni ngihlale phansi ngisukume ngikhulule isigqoko angingeni leyo nto uyazi angike mfethu wena dola nje ozenza nje umfundisi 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 udola sakwazi nje mfethu obele le nto leyamusha idala ngawo futhi kodwa la futhi usone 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 la futhi ube ngikhumbule ngineplani mfethu yazi komjija lemphakathi mfethu uhlupha abantu Imali. Mawukuthi leyo plan imelana nokuchitha igazi, ngeke ngiyenze leyo. Mina udola sengiguqukile ngazalwa kabusha. Kuyimanje nje nokho-ke, sikhuluma nokho. lento ngiyesontweni. Akho-ke mfundisi wamanga thanda uma unjalo uqukile uzalwa kabusha ngithi so angithi ukhetha uzalwe kabusha ufuna usiza umphakathi ngithi so nami ngifuna siza umphakathi ngoba lo bantu laba bemashow bahlupha umphakathi omunye ubolisa ngemali bahlala bamosha umphakathi babolisa ngemali emphakathini ya lento ayikho right angithi babolisa imali emphakathini omunye futhi ubaboleka ngenkani omunye oshaya abantu ngezulu cabanga nje wena engabe wena namandla ezulu enamandla ezulu hlumeza abantu Imali. Manje usho kanye indaba omashonisa soyithini? Yo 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 yo. Mana kancane. Hoyibo. Khuluma bhuti ngilalela. Suyahlanye. Ah, ngihlanye. Manje mina ngithi indaba omashonisa soyithini? Ah. Kodwa mina mfethu mina nginayo iplan yabo. Yazi ukuthi ithini plan yami? Ithi Ima ima ima. Awu mfethu, buka mfethu, mfethu. Cela uze ngapha mfethu. Cela mfethu. Ungathini manje sesikubiza? Ucasule lo mjida kuthiwa uzenzi bafethu yazi. Uthini manje? Ikho right. Uthini? Lo wezulu Yeah. sawenzani manje? Usufuna ungidlela isipani sami. Yazi mina uthi mina ngicabangani? Ngicabanga ukuthi bese umshaya mfethu. Yabo le mali asayikhandile siyithatha yonke. Masuba thina-ke siba nemali. Ima wo. Uzothini ukuthi meshaya ngezulu sifa? Hayi ngaze sishaye ngezulu. Angithi ma Yazi ngemuzwa kahle ethi nje ga. Ndoda. Okay. Yazi uvelethe. Yabo? Ini ngaze kushaye bafike ngezulu. Yabo thina mase soyithemba thina. Singamginqa phansi vele lo mjini. Kodwa ya, vele uphethe nesibhamu la. Ha mfethu. Ngeke usihlole. Awukhiphe isibhamu siba. Ubaba wathi umfundisi fanele benamandla ezulu. Ingoba akwenza kuNkulunkulu, uNkulunkulu kayakephi ezulwini. Phakathi in the sky. Yebo ngithola ngikhuluma into eyimali la. Njengoba into ezozela imali. Kahle lana ngiqashiwe mfethu. Ngiqashiwe kuthiwa mfethu angivule mfethu i-group ezokwazi ukusiza umphakathi, ngiprotect umphakathi. Ungibona nje ngidla ama-chips emali. Ngoba ngiseyimalini. Yazini. Ngiyayiyeka indaba yesonto manje. Ngiyabona usuhappy. Ngiyayiyeka. Athi uNkulunkulu wayesidudla sinje waba isilenda. Aye asingabe samosha sikhathi. Yeah. Asambe siyodila nale ndoda ehlukumeza umphakathi. Kodwa ngisafuna kuqale sisole ibhamu, sitshontshe ibhamu. Kunabantu lana kunomashonisa lo wodwa onama-bodyguard. And lo bodyguard lo mashonisa lo uyena oneyibhamu. Kumele sibambe yena. Qala yena. Yabo? Sisole Alright. iy'bhamu zakhe. Ngosokwazi ukuhlasela into le lo bhuti wezulu. Yabona into le? And ya, ngifuna sisenze so asingasho. uNkulunkulu usuyongixolela ke. Eh lahla lento manje. uNkulunkulu ungasixoleli. Fox, ubastard. Kodwa Jesu. Suka! Jesu. Saba, sambe Jesu wani la. Eyi nawe-ke ney'bhamu nasi. Sibo. Hayi futsek, futsek, futsek. Sosebenzisana kanjani? Awufethu wena mfethu ngathi mfethu ungafuni mfethu. Hayi uthi ngisalinde i-bodyguard lami la yabo. Mi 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 mi. Asambe mfethu umshaya manje impela umjita. Ngifonele umphathi wabo nje uthi sebengishiyile ama-bodyguard ami yabo. Khona ozayo. Sobhekela amanye angithi bu bu. Asambe somshaya Yazi lo mina mjita. bengicabanga kanjani? Ngicabanga ukuthi mfethu simshaya lo mjita lona mase basithola imali siqashe ama-bodyguard. Hayi kule ngi-right. mina. Okay, Khona into- asambeni ke somshayayo khona ezoyekela ispan sakho. Somshaya. Eh eh asambe. Musube egwala. Sizomshaya phela mase ngithola i-bodyguard. Eh asambe. Musube egwala. Okay, yazi mfethu asimbhele i-bodyguard asambeni sobheka i-bodyguard. Asikho Hayi kule bodyguard. khona la ngisakhona bafethu ubenibona. Singamgada thina. Uba kade ba. Kade ba. Sashaya thina. Wazosiholela nje. Ubenibona bafethu. Hayi. Mfethu asimphethe mfethu yobheka ama-bodyguard. Hayi, singahambi nalo. Lo uhambe eshaya abantu. Okay, asamsoshaya lo. Sa. Sa. Mawugathi Ya, kuhamba kahle. ya kuhamba kahle. Nginombuzo la Mawugathi. Mbuzo wani? Khona into engifuna ukuyibuza nje yabo. Mhm. Wena ngifuna ukuthi ungiphendule ngeqiniso leyo nto. Lo ungaqamba amanga. Yiphi manje? Njengomuntu ongisebenzelayo manje fanele ngikwazi Mawugathi. Awusho Mawugathi unayo intombi. Noma ungasaba amantombazane. Hayi mina ngiwasaba amantombazane. Owasabi. Ya. Hayi kuhle uma kunjalo Mawugathi. Oh wena unayo intombi? Mina anginayo intombi mina. Kahle kahle ngiyifuna intombazane empilweni yami. Hayi ngiyezwa. Ngiright ngingedwa mina sizwana. Asibuyele kuwena-ke unayo intombi wena ubuse wawasaba. Hhayi, ukuthula kwakho kusho ukuthi awunayo intombi mfana. Awusho awunazo iy'kweletu mfana, Nginazo. unazo iy'kweletu. Ya, sisodwa. Kweletu aba, Masphera. Masphera. Ngazi yini ukuneza imali namhlanje. Okay. Uneza imali kodwa late. Oh. Yabo? Ngeliphela usuku uneza imali ihamba umkhokhela lo muntu. Hayi ngiyezwa. Ya. Intombazane. Ngisafuna ukuba namantombazane amaningi, ngifuna intombazane eyodwa ezongiphatha kahle. And usuke wabulele yini pho amanye amantombazane? Athi ngibole mhlawumbe wena umaqondana nje. Sawubona ma. Yebo, Njani? ngiyaphila. Mina igama nguMandisa isibongo ngomncane. Kodwa abaningi bangazi ngo-Kodwa. Bengathanda nawo nawo ukwazi. Hayi mina ngu-Angel Wala. waphezulu ka-K. Hayi negama lakho liyakufanela. Into engize ngayo la fethu nginama-feelings ngawo yabo. Hey, Ngiyakuthanda. hawu, hayi ngikwazi shame. Hey kade bona imile anti yini le xoxwa engaka. Hey hamba wena ntombazane mhlawumbe hamba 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 ngeke Uyingoma mhlawumbe uthonyiwe. kayona, uyingoma kayona. Mhlawumbe nje wena maqondana wami lo awazi. Hayi hokahle njalo amantombazane Iyamosha, amantombazane. iyamosha. Yo. Sak sak sak. Usanyakaza la wena sinayo. Awu ma. Wolulu. Ajuku. Yasithola lapha isipam. No. Ngeke baba asinayo imali magunya baba. Nalo uhlwesa. Hey man, phamisa izandla wena ungenze ama movement azosithetha. Ekse Sap. Sek wena sinayo wena. Ngizonibamba njalo. He. Baba ungiphintsha manje. Hayi bo wena upitsha mina. And futhi mina mfethu mina sengikhathele mina. Ngiyayeka mina phansi mina into yazethu. Mina bengafuni vele ngilambe kabi, ngilambile. Wena mfethu hayi vele ulambile kancane ncane ulambile. Ni dlana la. Dlana. Vele ngilambe ngempela mina. Lo mjiji bese imshaya simfike imali. Somtholaphi somthola? Hana ngicabanga. Mfethu, ume lapho. Ume lapho. Cosha isitini. Cosha isitini. Wani ngabingelele endlela sengathi ngidlula emathuneni. Imali, imali. Njengoba uze into oyenzayo wenzela ba? Yenzela wena. Wenzela mina? Eh. Oh. Ngiyenzela lo bhuti lo. Eh, kanti lutho uyenzela wena. Sifuna ukushaya. Ngishayelayo phela anginazi nina, anginazi. Ngiyaqala ukunibona mina. Bengathi aqala ngisho ngangikubona. Ufuna uthatha ibhizinisi lamasphere. Ya? Wenzelani into ebheda kanje? Umasiphere wakini noma mhlawumbe ingane yakho. Angeke wasekhaya. Noma umuntu uyasiza uma silambile. Eh? Siphele. Sithombe akangisendelanga. Bonazi. Okay, okay. Hey, wendoda. Uza la. Uza la. Alright. Sure. Uyamazi uMasiphele? Imini Masiphele indaba ufuna? Oh. Oh, hayi mzala. Ah, makuthi uwena ngempela uMasiphele. Hayi wena kabe yami. Buka la naye mfowethu. Eh lana kuthiwa bengiswa ngale ka J ehe. Kwathiwa ngizokugada, angizokugada wena la. Yabo. Oy wena bodyguard lami lisho. Ehe ehe ehe. kabi yami. Nazo-ke awu wafika kahle. Bhuti manancane lo mjita lo usesuzile. Usesuzile lo bhuti lo. Usipha ngisho nanemali encane. Uzile mfethu, uzile. Engeke. 30 plus 30 mfana wami. Sis. Oh, uthathe malini? Eh, eh. Akafunanga. Hambisa u-30 rand. 10 plus 10. Aphela nawe akusanuki indaba. Hambani. Thola ngapha. La sekuvavelelwa inkinga nje la. Yini manje? Bangiphuca isibhamu sami engigade ngaso, esengigadayo nje. Engibamba ngaso naso lo. Yabo? Eish. Ngathi yabo njengoba ngumashonisa yabo. Mhm. mhm. Isona engibolisa ngaso ngenkani. Bolisa ngibolekisa ngaso nje isibhamu. Hayi yazini. Khululeka usu safety manje. Awu. Singaya nje nakubona manje sinje. Nazo-ke. Ehhe. Ngifuna lokho nje. Ngifuna Eh lokho. bangakiphi ke kombe? Hey, kade ngihamba nala izansi yazi. Bamba inkunzi babalekile labafana. Hawu. Bathi ngithe ngizobabamba uma sesengibabona yabo. Mhm. Babamba mina wonke inkunzi cabanga mina. Masipheri. Mashonisa omkhulu endaweni. Eh Hayi yabona yazini ke ke ah kumele ukuthi sibabheke sibathole. sambe so. Ehhe. Ya ya. Bra wami. Ngibona into edaleka izolo ndoda. Ey mfethu le dala intando mfethu. Hey bo mfethu, yo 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 ibuhlungu le nto nje yami. Ubani ozoya lapha kubo because mina ngiyamsaba uma Ntando mfethu. Ima uyaphila yena kuqala khona mfethu mina sigcine sibalekile lapha singakangi singananga into eningi. Showcase ufile lo muntu ubeqisa amagwebu lo muntu brrr, kanje. Eyi, Ucabanga mfethu. ukuthi yini leyo? Awu kodwa nathi sibona bangani beqinisa singaze sibaleke pho. Ubuzowenza njani ke wena? Bekumele sizame Ubuzo- noma ukumhlengayo mfethu. Kanjani udokotela ufundephi? Simshiye Awufundile. singenzanga lutho. Baba awuqeda ngisho isikole. Umjida Indaba. into ekumele siyenze manje ukuthi sihambise kubo usosho ukuthi umjida kwenzakalini kuyena kuphela. Manje selapha siqalise khona sombheka lapha endaweni esigameko ukuthi usakhona yini. Hawu showcase bamthathile mfethu abantu Asambe bethu. sombheka lo mjisa. Yes ngiyakhona nami. Nangu lo mfethu lo. Ih. Hayibo. Ih. Ema ugazi. Hey, Uyambona usisi lo mlapha? ya ngiyambona. Hayi ngeke yabo lo sisi lo ngicabanga kuyena mina. Khona. Usho nje? Ya, khona. Okay, yazi awuhambe ema ugazi. Unjani? Ngiyaphila njani bhuti? Hayi ngiyaphila nawe. Eh into wazi uba igama layo? Ayanda. Ayanda. Yebo. Oh, lo ukhuluma naye uZet. UZ. Yebo uZet okhuluma naye. Qonda ukuthini ukuthi Z? Uqonda ukuthini? Mm. Mase liphelele phela uzethembe. Oh Zethembe sengiyakuzwa-ke manje. Eh. Uzethi nje yabo bangibiza ngalo nje just ukuthi yabo bayanqamulela kahle kahle. Eh. Bengathanda ukuthi wona ungibiza ngoZethi ke yabo. Hayi, ngoba kusho wena ngizokubiza kanjani. Eh bengathanda ukuthi ngiphinde kubone nangelinye ilanga yabo. So angazi ukuthi ngakuthola kanjani. Ubonge nezinamba noma mhlawumbe uFacebook wakho uma uthi awunayo inkinga. Ngcono ngikube inamba ngoba ngitholakala ko-Facebook. Oh becela ungifakeleke. Ngiyisave mina noma uzoyisave? Hayi ngizoyiseva mina. Okay, Ayanda Mhlongo. Oh unjomani lo? Impela, Bhebhe. Eh. Eh. Azinike ngizo ngizoku-WhatsApp noma ngizokufonela yabo. Hayi, ngiyobona ngawe. Angeke ngikhohlwe. Ngiyabonga. Ngiyabonga isikhathi sakho. Hambe kahle. Usaphila. Hey, usaphila uwena lo. Uyaphila lo mtshisi. Hey, umuntu. Umuntu untulo na mfethu. Kodwa bafethu enenza izolo uyabheda bafethu. Wena zithini uvele uyawa nje nawe sicathi senze njani wena? Hayi mfethu bengishaya mfethu yabo nje mfethu izinto ey'ncane mfethu leziya mfethu ezenzakalayo phela mase umuntu esebhema kakhulu yabo. Usaphila? Angiyaphila mfethu. Hayi bra wami. Hayi mina ungimangazile mfethu kwakuba khona kwakho nje la kuyangimangaza. Hayi mfethu kufanele uthuke vele mfethu yabo. Kanti besithini? Mfethu into ejwayele vele ukwenzeka leya bafethu. Oyikujwayele vele ukwenza kuwena. Kodwa vele kumele siyeke lento bafethu iyabheda ekugcineni. Hayi bafo thina sifanga thina. Uwena ocishe wa. Uwena ocishe wafa uzoyeka wedwa bhuti wami. Sambeni thina sothenga amalahle. Sawuthenga sawuthe sawumama baba sokubona. Correct. Safoni-ke manje nalo bhuti kunini ngiyithinta nale foni. Yibo. Sak sak abusanyakaza. Ngiyacela bafuni ngicela ungayenzi leyo nto yasikhona ikhole engiyilindele. Oh ngamakhono alindele le sak sinedla nes nes yabona ngeke ngimpama sosabantu yes. Se wasingamakhono wena. Ibo wasingamakhono. Hey ongitshene ukosikelele ngesingisi ongitshele nje ngesingisi njengamanje kosikelele ngiqalela God qhubeka. Hey qhubeka. God. Isho phela qhubeka uqalela ba. God. Eh wena God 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 sambe. Utshela bhuti wakho ezuthi aye kushaya abantu ngezulu otherwise sibenza other way. Hayibo Angel sekenzakaleni? Sihlale nenye umfana nje kuthiwa uMandisa laphaya ngezansi nje ubengishela wasiza usisi wakhe kwathi angaze ngihambe ngiye ekhaya hlampe ngithunywe ngithunywa esitolo cabanga. Anisushela abafana abangaki? Ngishela abafana abawu-5. Eyi nina niyathanda ukukhuluma abafana alikho enye into engingachoma ngayo nje mina ngiyaphandle ukuchoma ngabafana bengeke nize nisho nje ukuthi niphasile. Uyakuthanda ukukhuluma nawe eyasambe. Eyi. Sawenza umsebenzi mshanami. Tshenizo wagcwala kahle lapha. Khathalekile so Hey, sasinabangani abasha yini kodwa? Le nsimbi Hey sesiyiphathe. baba, hey hey hey. Then nina noba Usithende mina. Njenganje bafethu. Igolide phela leliya. Ngiyabona. Ndo ngikhala ngani bafethu? Ah bafethu, ngingasho nje ukuthi bafethu somjoyina la. Kahle kahle sifuna uqumba phansi lo mjida lo lo wezulu. Uzetha hayi Sikanise manjani? ngayo yonke into. Ngayo yonke into. Kodwa ngaphandle kwey'nto zethu. Ngaphandle into mancane mancane. Okay. Hello? Aye ya ya ukhuluma naye ngempela ungayidrop kule ungayidrop ungayidrop drop. Yena wena umuntu ubheke besikudinga angizwe nobhuti ezolo. Yanako ukhuluma no Van Speech wena from Brazilian. Yo le nja le. Ngihle noba ngihle no Dolalicious la. Baba phi igama lakho? Usithende. Oh nesithende senje wena. Unonkanyezi, nkanyezi yelanga.